angiboni ukuthi into e-right le ukuthi singayenza ngoba ngimdala kunawe. Ngimdala kunawe and sazama angiboni ukuthi khona enye into engabuye yenzeke futhi. Mina ngibona ukuthi bunganginika ithuba ngisangenza kangcono. Ngokubona kwami. Inkinga manje na uthandwa abazali bami. And nami hayi ngoba ngangikuthanda. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami uStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwenya Nkomo Savukazi Mvuleni, ngintokazi yaZalwa Bamkhize. Kahle kahle mina ngumamsebenzi. So ke ngithunyiwe ka-Black Life TV abaphathi bathe angimemezela ukuthi na kanjani especially sase Black Life Pharmacy sisasekhona namanje siyaphela kusasa mhla ka-5. So ke fona ubuze ukuthi khona nani nanokuthi ke mawungazi ukuthi uzosizwa yini, xoxa isitori sakho ku-062 219 7748. So bona ngokwazi ukuthi uma ngabe kuthiwa ubhekene nenkinga ekanje uzosizwa yini mase bakunikeza leyo nto leyo. And please ngicela uyisebenzise ngendlela abazobe bekuyalele ngayo, ungenzi ngendlela ocabanga ngayo, but ngendlela bakuyalele ngayo wenze kanjalo. So ke namhlanje sivakashele mfowethu kuhlelo lithi i-Love Back. Na kanjani khona shisi lentokazi emshaya ngaphakathi kuze kube manje and isagcwele inhliziyo yakhe usafisa sibazame xoxisana ngendaba zawo zothando. So ke angazi noma lusamlingana ugirl noma lomlingane yini, kodwa ke asike size ukuthi ingabe into iqala kuphi nanokuthi izosolveka yini. Sabona kunjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo negama lendawo la usiyakhona. Igama lami nginguThemba Zulu. Zulu. Oh Zulu. Okay. Ngisuka kaNongoma kodwa ngifike ngala ngenxa umzali wami sebehlala ngala. Oh okay. eThekwini. Emakhaya eKwaNongoma. Khona baba manje emakhaya? Khona kuhlala umkhulu wami nogogo wami. Esayidini la kababa? Esayidini la mama wami. Oh okay. So ke ngicela ungilandise la kuqala khona i-relationship yakho no-ex muntu wakho, bekunguphi unyaka, nihlangana kanjani, nihlanganele endabeni kanjani, and naphathana kanjani i-relationship isanda kuqala kuze kufinyelele la khona senixabana khona senihlukana. Ngifuna ukwazi nje isitori seni sonke ube nesineke sokungilandisa. Yebo. Ngihlangane nomuntu ngenxa yabazali bami nabakhe. Okay. Babeneyikhundla esontweni lapha sasil-attenda thina. Okay. Babefisa ukuthi sishade sihlale sindawoni sizwane ngoba isizathu amanye amantombazana wangaphandle awathembekile. Oh okay. Ngoba khona amantombazane uthola ukuthi ayaphuza enza izinto ezibheke eceleni ngendlela eyodwa. Yeah. So abazali bakho bebefisa ukuthi uthande umuntu abazi ukuthi abazali bakhe lowo muntu bayakhonza. Yebo, imfundiso yakhe injalo. Noma ufila kanjani ngalonto? Wazi kahle ukuthi awuzoyikhethela, uzokhethelwa abazali. And enye into abazali suke sazi emqondweni yethu thina siyingane ukuthi sebebone likhulu emhlabeni because iminyaka yabo mide kuneyethu. Thina sivele manje ezinye izinto zisasithokozisa ngoba zizintsha thina, kodwa uthola ukuthi bona bayazazi kudala and abasanankinga nazo, badlulile kuzona, abasayithakasela futhi akuyona into esaphila enhlizweni kakhulu because vele sebekhulile. And sike sibe nokuthi into shuthi mayenziwa uma noma ubaba shuthi i-right ngoba nakho bayayenza. So wena kukulimaze kangakanani noma kukufundiseni uma ngabe umzali ezothi nayi intokazi izalwa abazali abakhonzayo, I'm sure ifundiswe kahle, i-right. So shona khona. Yebo, sisaqala ngangayizwisisi le ndaba kahle ngoba kwayekhona umuntu wayekhona esengimbonile ukuthi ungilungele mina. Kodwa
kwangi-affect-a kakhulu lokho ukuthi ngikhethelwe abantu. Okay. Kwangayona i-decision yami ukuthi ngithandane nalo muntu. So nawe uyoba nabantwana ngelinye ilanga, nawe uzokhula ube nabantwana. Angeke yini wena uzuphatheke kabuhlungu indodana yakho ibuye nje nephara ekhaya lakwakho ithi baba nangu umakoti, umbona kahle lo gele lwabuye naye ukuthi he's not big sure. Angisho ukuthi kwaku-right lokho kwenziwa abazali ukuthi bakukhethela, ngisho kanjalo mina, but ngibuza ngesingawo ukuthi mase indodana yakhe ibuyele nomuntu ombona kahle na ukuthi ayekho right for indodana yakho, ngeke uzibe happy, but athi undodana baba mina ngiyamthanda lo muntu and uyena umuntu engifunayo lo impilo yakhe, impilo yami yonke. So how would you feel? Ngingaphatheka kabuhlungu impela, kodwa kungamele azame ukumshintsha lowo muntu ngenxa yokuthi uyena umuntu ambonayo ukuthi bangakhanda impilo engcono ndawonye naye. Akuvisa kungumkhethelo lokho. Okay, so kwahamba kanjani ke? Nasenhlanganisweni ngaleso sikhathi noma wavele nje wakhonjelwa kwathi washona khona noma bamletha uGeli bakuhlalisa phansi naye banhlanganisa? Bamletha uGeli bathi azame ukuxhumana sizwane kangcono. Okay. Kusaqala usuku lokuqala sazama, kwangenzeka sabuka ama-movie kodwa ayikho into eyenzeka. Nini bawu-2? Yebo. Ayikho into eyenzeka, awukho ukuxhumana kahle kahle. Okay. Okwaba khona i-connection phakathi kwethu. Wazihlupha ngokumazi ukuthi uyinhloboni yomuntu uGeli? Yebo, ngayihlupha ngokumazi ngoba ngangisengiqhathanisa ukuthi lo muntu enginaye naye lo Geli lo bashiyana kanjani. Oh, bowuvela unaye umuntu? Yebo. Abazali babemazi? Babengakamazi. Inkinga kwakuwukuthi bafuna lo muntu abambonayo. Okay. Ukuthi ungilungele mina. Ngicela singaligaguli isonto, ngicela singalisho isonto la abazali bakhonza khona. But ngesingawe mase kuthiwa nje ukhulile, mhlambe ke uthola ithuba lokuthi uzikhethele umuntu ngelinye ilanga, usengaqhubeka ukhonze la abazali bakukhulisele khona noma ufune lakho nje isonto elithi wena eseceleni nje oyoqala ukufunda zonke izinto zakhona lapho ngaleso sikhathi? Hayi, okwamasonto ngangikhonza ngoba uma wami wayekhonza, abazali bami babekhonza esontweni, kodwa ngokubona kwami isonto akuyona into yami kahle kahle. Okay. Yeah. Ubani-ke omdala phakathi kwakho noGeli lo wanikezwa yena abazali? uGeli umdala kunami. Ukushiya kangakanani mhlambe? Ungishiya ngeminyaka 5. Abazali babazi ukuthi umdala kunawe? Yebo, babengenankinga kodwa. Okay. Manje-ke wena njengoba ufuna ukubuyelana naye, isitheni isizathu because yinto kade uchaza ukuthi ukhethelwe abazali. But why usayixanga ukuthi ubuyele kumuntu obona kahle nawe ukuthi ubengekho enhlizweni yakho, awumshelanga, umsukelile wena ngemizwa yakho, uvele walethelwa nje isikwa phezu kwetafula kwathiwa sika ama-slices owafunayo? Yini eyenza ukuthi ufuna ukuba naye futhi? Isizathu ukuthi sinalo sisi sisizwane kakhulu, sizwanile, sazwana, sengiyasazi isimo sakhe nesami uyasazi, ngagcine sengimfile loGeli. Okay. Owakhetha kahle kahle? Yebo. Ungasho senike nazenza izinto ezenziwa abantu abathandanayo noma anikazi? Yebo, sike sazenza. Oh, okay. Ngokuvuma kwakhe? Yebo. Nase niqhathwa yini-ke? Yebo. Nahlukaniswa yini? Yebo, uGeli wabalekisa ukuthi yena akangizwa mina, akangizwa ngale ndlela le engimuzwa ngayo mina. Angimnanelisi. Oh, wakutshela nje emehlweni ukuthi akekho right? Yebo.
Sure. So waze laphi manje ukuthi uzomenelisa njengoba ufuna ukubuyelana naye? Hayi bengizowenza kangcono kungakuqala. Okay. Abazali mhlawumbe ngabe ubatshelile ukuthi uya ka-Black Life TV, ufuna ukubuyelana no-sis thizeni? Hayi abalazi lolu daba. Abazi? Yeah. Awucabanga ukuthi mhlawumbe lento izokukhulumisa kakhulu uma ufika ekhaya, mhlawumbe uthole ukuthi bayayibona ividiyo? Hayi angiboni kanjalo. Awuboni kanjani? Yeah. Ama-parents wakho alungile? Yebo babantu abakhonzayo. Asho ukuthi bafuzile because I can see indlela yona. So-ke uGirl njengoba usinikezile inamba yakhe simtholile, but akazi ukuthi wena ubhalile kwishow and akazi ukuthi ubizelweni la iyakhona. Kodwa yena ukhona. Ngicela ungivumele ukuthi ngimlande khona nizokwazi ukuthi nikhulumisane ubuso nobuso. Yeah. Ngiyacela silandelene. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa-Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophindame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine and angazi noma uculo samlingana noma cha, kodwa-ke sizozwa kungesikhathi esingakanani kusuka manje. Sabona kunjani? Right? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami umuhle. Ngiyabona. Uyamazi ubhuti endlini naye? Ngiyamazi. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo sakho. Mina ngu-Amanda kaGumede. uGumede uQwabe. Yep. Yeah. Ngiyeza phela kuthiwa nama Black American nibuya le phesha kwelwandle nithi yeah. So mawumbona la uyathokoza o thukile noma uthi nje kodwa bosami uqeda ngihambe ingabe ngibizelweni moyo ngcwe ingabe bengiyaphi? Yo ngithusa ukuthi ekade ngamgcina bese singasakhulumi nasefonini. Why this number yakhe? Ngayikhipha nje. Why? Ayi ngayikhipha. Bengingasayifuni yonke lento eyesihlanganisa. Kanti kokwenze njani? Nahlangana kanjani? Sahlanganiswa kahle abazali. Okay. Sahlanganiswa abazali. So angikaze ngiyithande le yanto leyana. Ngangizama ukuthi ngizwe mhlawumbe ngizoba nalo uthando lwakhe. Kodwa nje even sekufanele ukuthi sibe busy naye imizwa yami ingasebenzi. Oh, okay. And bona babengikhethela yena lo engangithandana ngaleso sikhathi babengamfuni bethi ngoba sikhulele emndenini ekulenkolo le so okay. Angithandane naye manje ngangingathandi mina kodwa ngakwenza ngoba ngangihlonipha bona ngagcina ngibona ukuthi akungisebenzeli ngiyazama ayikho into eyenzekayo. Ish. Inkinga ke lena ngoba njengoba ula sicelile usondele ukuze sokwazi ukuthi sikhulumisane sonke kahle uyena umuntu bebhalile kwishow and uyafisa ukukhulumisana nawe ekubona manje hayi efonini hayi ama phone call hayi WhatsApp hayi TikTok hayi inbox nje wanoma yipi inkundla yokuxhumana. So wasebhala wacela ukuthi simsondezele wena kubona ikhona into afisa ukuthi ayisho kuwena noma ikhona into afisa ukuthi akwazise yona. So ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini le yakubizele yona yini la ufuna ukisho. Ngiyacela. Alright. Ngiyabonga ngizokhulumisana naye. Amanda bengingathanda ukuthi lento isagcina siyenza siqhubeke sizama ngoba ngagcina sengikufila senginemizwa yakho. Inkinga inzima lento. Akunye angiboni ukuthi into right le ukuthi singayenza ngoba ngimdala kunawe.
ngimdala kunawe and sazama angiboni ukuthi khona enye into engabuye yenzeke futhi. Mina ngibona ukuthi bunganginika ithuba ngisangenza kangcono. Ngokubona kwami. Inkinga manje na uthandwa abazali bami. And nami ngoba ngangikuthanda. Ngiyaxolisa ukuthi ngisho lokho njengamanje kodwa ngangizitshela ukuthi vele kuyenzeka nihlangane ingekho leyo. Ngangizitshela ukuthi i-connection isazoba khona and uyabona ukuthi mina nawe asifani awusiyena lo muntu engimfunayo ngisho ngathiwa siyazama-ke kodwa sizinto ey'ngafani mina nawe. Ngiyakuzwa mina Amanda. Phela lo amazwi ngitshela ukuthi iqiniso libalekile. Ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi kubuhlungu kodwa manje akusizi ukuhlala endaweni ongazi ukuthi lento leyo phelelaphi. Okunye okubuhlungu kakhulu ukuthi ngeke ngize ngikwazi mina ukukhethelwa abazali. Ngenze into engangijabulisi ngoba ngijabulisa bona. Ngazama. Ish. Kwazibanzima. So abazali ekhaya ngaleso sikhathi so batshela ukuthi bazali bafethu ngizamile shem akuhlangani kwana. Ngicela bandla ningaphinde ningihlanganise nalo muntu. Baye bathini? Bona bangiblame because bethi umuntu engizomthola ngizothola nje umuntu ongekho right for mina kanti bona indlela abangikhulise ngayo bangikhulisa kahle yonke into manje bona bathanda yena and inkinga bayamthanda ngisho kuthiwa singaqhubeka sibe ney'nkinga bazohlezi bezoba sesayidini lakhe noma ngizama ukubatshela ukuthi no angikho happy kuthiwa ayibekezela kanti ingeke iyangihlukumeza kakhulu. So mawuzwa ekhuluma ngalolu hlobo yini efika emqondweni wakho? Efika emqondweni wami ukuthi kushuthi kumele ngidlulele phambili ngikwazi ukuze nami ngizokwazi ukuhila ngoba sengimzwile usisi ukuthi uzizwa kanjani ngayo. Akuvumi sidala. So ngoba ke ucu ahlangani mhlambe usazobuyela emuva ushone kubazali bakhe la ezalwa khona uyokhulumisana nabo noma ku-right kwakhona ukuthi kuphele kanje. Inhliziyo yakhe ithini? Ngisazoyoxoxisana nabazali bakhe ukuze ngiba-understandise ukuthi ayikho right lento kwasekuqaleni babenza. Abazali abacindezeli. Bangicindezelile and ngifuna ukuthi lento iphelele lana ngoba manje bazolokhu bengincenga njengoba sesiba ney'nkinga ngibatshele bathi hayi kuzolunga and okubuhlungu mina senginayo umuntu enginaye. Unomuntu? Ya senginayo umuntu enginaye. Bengingakamazi ngoba ade sagcina ukutholana ey'nkundleni zokuxhumana. Inhliziyo yakho njengoba uzwa ukuthi usenomunye umuntu uzolilahla ithawula. Kuyatshengisa ukuthi noma unenhliziyo ebukhulu ingafuni ukusheshe uvume izinto. Kuyatshengisa lokho ukuthi usedlulile nempilo yakhe washona phambili nami ngisho ukuthi kumele ngidlulele neyami ngingasali emuva. Okay. Ngibonga kakhulu ukuthi uzile, ngibonga nje ukuthi usihloniphile wasilalela ukuthi sithina noma kuthiwa besokhuluma into ongayithandisisi kahle hle but ngiyabonga isineke sakho. Thank you very much. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela lana ukuthi kuphile kanjani and bazali bafethu siyazi ukuthi nisifisela izinto ezinhle. Ngiyazi ukuthi nisifisela konke okuhle but ngiyacela bafethu ningasikhetheli because nana nikhethela ngamuntu. Ngicela nathi ningasikhetheli. Siyekeleni makudinga ukuthi sishe emlilweni siyekeleni sishe. Nina kuba ukuthi nivivene amabhandishi ukuthi nizosibhandisha nisifake imithi yokuphola bese nesibhandisha kodwa hayi ukuthi nisikhethele because nana nikhethelwa ngamuntu because ngeke size siyazi impilo. Umuntu ngamgxeka mase aqala into yakhe kanti mhlawumbe ubizelwe lapho ukuthi ngey'nsuku zokugcina sekuhappy wonke umuntu sesirayi asazi ukuthi akekho umuntu wazi kusasa. Akekho umuntu wazi ukuthi kuzokwenzakalani kusasa. So umuntu ungambuka manje uthi ulungelwe yilokho kanti akuyona ngisho nento akasondeli nangalapho akuyonto yakhe akadelelwanga yona. Lapho wena usuke ufisa ukuthi mntanami ngifisa abe udokotela.
Lokhu mfuqa manje ngobudokotela kanti yena ufuna ukuyidlalela nje irugby Nkosi yami. Uthandela irugby nje. And kuyiyona into yomuphi imali yomuphi isinkwa sokuthi asindlale etafuleni kudle zonke izimuntu emndenini kusuthe wonke umuntu. So ngiyacela noma kuthiwa icareer noma ngabe kuthiwa umshado noma kuthiwa yini ngiyacela abantwana bethu asigcine ngokubathanda lento abathi bayayithanda bona thina kube ukuthi sifaka isupport kulento abayizikhethele yona bona hayi into esiyikhethelayo thina njengabazali siyabakhomba manje sesiyabashutheka manje endaweni zethu la sifuna no cela singayenzi leyo nto iyasicindezela siyingane izingane ziyacindezeleka lapho ngicela bazali iphethe leyo nto ningayenzi asiyithanda sisi njengabantwana and ngeke sisithande ngicela iphele ingasenzeki yeke lo mntwana wakho le gift laphiwe yona miyeka achume ngayo ungamkhetheli miyeka achume ngayo uyophumelela ngayo ngiyacela singakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyithanda kakhulu bye. Is there